mina nawe beyikhishwa ukuthi ngasuke ngathatha lento kuphileka ngayo njengoba ubona kade izingane zakho ziphuma nempilo eyethu ibheka phezulu kodwa ungakwazi ukuzala izingane. Ngangithwele mama izingane zazidliwa into engangiyithathile ngithi sizophila ngayo mina nawe. Hayibo. Hayibo baba. Mama ngiqinisile mama. Imake. Kwenza konke lokho okwenzakalayo ngiba kwi-trauma yama miscarriage kanti wena uyazi. Cela ukuthatha le thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo. I am uMlangeni uMagasela. Mbukeli we-Black Life, ngiyafisa ukuthi namhlanje sinikeze ubhuti oseduze kwami ithuba lokuthi naye enze njengabanye abasuke bezela ekhaya. Thina sibanikeze indlebe, sibabaze, siphinde sithule, siphinde sisize la singasiza khona. Kodwa kubalekile abakusho lokho abafisa ukusho. Thina nje umsebenzi wethu sisibalalele. Ukukhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela bhuti wami ngokwamukela uhlelweni sawubona. Yebo masista njani? Ngicela ubhuti mhlambe abingelele umbukeli bese asho ukuthi uqhamukaphi ngokuhlala. Ngibingelela wonke umbukelo obukele eBlack Life. Ngihlala oliphongolo mina. Bhuti wami ubekwa yini la ekhaya? Kahle lana ngikwi-Black Life ngibhalela be-Black Life ukuthi ngizohlambuluka kumama mfowethu. Kahle iqiniso lithi lana umama bengithandana naye isikhathi eside kushuthi saqala ngithi ngo-2014 kuze kube u-2026 njengamanje. Kushuthi umama sithandanile naye kusukela ngo-2014 izinto zisipedele empilweni. Ngizama amathuba omsebenzi kungenzeki ngaze ngagcine sengitholana nomunye umngane owayijoyinele lezi zinto zeyinyanga bese wathi hayi ukhona umuntu usigenca amaziyo esingakwazi ukuthi mesixoxa naye akwazi ukuthi angifakele ekuthenini ngithole igubhu lento ekuthiwa into zokuphila. Ngithe mengithatha lezi igubhu zami zokuphila wena mama wakhe kwavunyelwana ngokuthi isigubhu sizodla kumama ngoba kwabe kunzima nje ngisho ingane sangabe sasayithola ke ingane kusukela lapho umama meyiconceive nje ivele iphume ingane kanti idliwe iyona lento eyigubhu lezi. Okusho ukuthi ekugcineni kuhamba isikhathi sahlukana umama wangishiya. Njengoba sengishiyile nje kwasala kwabheda yonke into kwamali ebenginazo kwamonto ebenginazo azisekho nama wakhe eqinisweni. Manje njengoba ngilana nje bengifisa ukuthi ngikhulume naye umama wami sibone ukuthi singalungisa kanjani lolu daba noma ngingahlambuluka kanjani kuyena sizama ukuthi sidlule kulento kodwa ke kona hayi bekuhlupheka impela kwabe ukushoda kwenkece ukuthi nami ngize ngithole sekunabangani abathathe lento kuthiwa ngingaphileka ngayo nami ngajoyina ngabalandelayo. So isimo after taking le yanto sabangcono ekhaya but abantwana babengasekho. Angifuna ungasho akukho la ngingabuyanga khona ama-restaurant engabuyanga kuona imali ibikhona naye umama bejabule kodwa inkinga nje ukuthi izingane beyiphuma nga-1 mekwa-conceive nje akuhlala uthi esiswini ngoba ngiyakhumbula enye wayizala kwaku-2 months yaphuma enye kwaku-3 months yaphuma nayo akushayi nje isikhathi ukuthi kuzokuba abantu abahlala nayo esiswini. So manje ufuna umtshela umama ukuthi ungabatholi kwakho abantwana umbona ngathi uyayisola yini ngokungabatholi unakho ukuthi baba yangiphatha kabi indaba bongabatholi abantwana. Masithi into engayisho nje ukuthi uyabona kunesikhathi la ukuthi mekuhlangana khona endaweni ethiwa uyothi wabona nemfazi ongazalanga. Manje I'm sure naye lento leyo ibingeke izimphathe kahle mekuthiwa uthi wabona nemfazi ongazalanga ngoba umuntu wesifazane uyafisa ukuthi ayibone ephethe yakhe ingane lakho uzanelikhulisa. Manje lolu daba lolu belenza ukuthi ngimbone ukuthi noma kukhona konke kodwa akekho happy naye emphefumulweni. Kwacaca ukuthi naye ugcina usewumuntu ondele ezizweni ke ngaleyo ndlela enjalo. Namanje ngisasho ukuthi ukuhlupheka ngiyakuzonda. Mhlawumbe kuze kuphela wonke ama-episode ngisho sengiyakuzonda. I'm sure ukuthi imali kube ayikhona wonke kuzuwele kulesi simo wamele wela kusona. So njengamanje uyafisa ukuthi nomama nibuyelane yini oyifisayo after confessing this big secrets that you have? Kahle into engiyifisayo ukuthi mengimtshela umama axole akwazi ukuthola uxolo phakathi kwakhe enhlizweni adlule kulesimo. Now uyafisa ukukhululeka by telling the truth. Ngiyafisa futhi ukuthi ngixole ngikwazi nokugeza phela lezi zonke lezi ngane kade zikhona kade kwezami nayo mama. Manje ke kuyona yonke lento le ihambe ibuye ingivalele ibuye ingivulele kodwa kuyikona konke ukuhlupheka lokho kuswele inkece ukuthi ngithiwe nami sengikulo mshophi lo obengafanele ngize ngingene khona ngenxa yoko ukuhlupheka lokho ukukhuluma ngakho.
Ubukele Black Life asenze kanje azama ukumsiza usisi because the more ubhuti ekhuluma the more umzimba wami uhlasimula. Sometimes bekhuluma into ehlangene nobuthanda not because I'm scared but kuyangithusa ukuthi as abantu sihamba sesifike ey'ntweni ey'nje ngoba sizama ukuthi sithole okuya ngasethunjini okusethunjini noma ukuthi survive sikwazi ukuphila sifane nabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Ubukele Black Life cela ungivumele ukuthi sifonele umama siza ukuthi uzothatha kanjalo udaba asambeni. Hello? Yebo sawubona ma unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila Sithando. Ukhuluma nomlangeni Magasela kufanele ngwa Black Life TV uhlelo lolibizwa ukuthi sikhipha iy'mfihlo. Kunobhuti oseceleni kwami ofisa ukukhuluma nawe Sithando. Hello? Yebo kunobhuti oseceleni kwami ofisa ukukhuluma nawe ngicela ubambe kancane. Okay, ayikho. Ubambela ke baba sorry. Nkosazana uyaphila mama wakwami? Ngiyaphila baba unjani? Hayi ngiyaphila sano sami mfethu. Hayi umuntu wakho lona mfethu ubaba wengane zakho lo mfethu iziloko ziphuma zizehlela mfethu. Lo hlulekile nje ukuthi akunikeze izingane empilweni yakho mfethu kuze kube manje siba khona izingane but uphinde uhluleke izona. Ngibhalele laba aba Black Life mfethu TV ukuthi bakwazi ukuthi basisize mfethu. Ngikwazi ukukhuluma impilo zami nawe mfowethu because ngiqhamuka kude ngizama ukuthi ngithole usizo olanele ukuze nawe uthole uxolo phakathi kwakho nami ngithole uxolo phakathi kwami mfowethu ngifuna ukuthi ngiconfirm la ukuthi kahle ngiconfesse ukuthi kahle izingane mfethu besiba nazo mina nawe beyikhishwa ukuthi ngasuke ngathatha lento kuphileka ngayo njengoba ubona kade izingane zakho ziphuma nempilo yethu ibheka phezulu kodwa ungakwazi ukuzala izingane. Ngangithwele mama izingane zazidliwa into engangiyithathile ngithi sizophila ngawo mina nawe. Hayibo baba. Mama ngiqinisile mama. Imake. Kwenza konke lokho okwenzakalayo ngiba kwi-trauma yama miscarriage kanti wena uyazi. Mama ngempela mama yazi ngiyaxolisa mama ngazi ukuthi singakwazi ukuthi siphinde sithole ubulungisa kwena lena. Uyayazi impilo yami imoshe kanjani ngiziblame almost ukuthi ngithathe ngisumthetho impilo yami ngoba bengihlezi ngiziblame mina. Mama ukuhlupheka mama uyakhumbula ukuthi bekunzima kanjani sihlala ndawonye. Besidla imbuya ngothi kanti ivele lilaleziwe. Sifaza ngami ungazi ngiyabathanda abantwana ngiyabadinga abantwana ngithuke emndenini wakho. Kuthiwa ngiyabaletha abantwana wena uyalazi iqiniso. Ngiyafisa mama solile Uyabazi ukuhluka ngikwazi ngisho ukuqhubeka nempilo ngoba ngihlenze ngiziblame ngithi kusizana ukuqhubeka nempilo ngingeze ukuthola abantwana. Ngiyasikhumbula yona. Kodwa mama uphahla lami lwendlu yami selivele libhidlikile mama. Usho ukuthi kodwa ubungeke at least uthole uxolo nje emoyeni wakho ngoba njengoba ngikhuluma nawe nje inhloso ukuthi nawe ukwazi ukuthi uyicleanse ukwazi ukuthi sihlambuluke silungise lento sibone ukuthi singayilungisa kanjani ukuze kube nenqubekela phambili. Uyakubona ngithi mina nahambe semuntu sozwa inkinga ungafuni ukuthi uhambe sekubantu solungisa le inkinga esibhekene nazo ungafuni. Akunjalo. Ngiyanazi iqiniso. Hayi mama ungenele. Ngisenze namhlanje ngizokhupha mina ngena abantwana umoshe impilo yami kophinde unginike mina abantwana nengabe uthi wena ucela ukhona. Lokho mama sekuyolala kumdala kodwa ngiyaxolisa mawakhe. Ngiyaphinde ngibe nabantwana ngenxa yakho kodwa futhi ufuna ukuthi mina ngiqhobele. Kodwa sithando sami ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa sithando sami. Uyazi ukuthi umuntu odawenza noma yini. Uyazi ukuthi mina sengingengani sokumuntu owangitshela ukuthi ngiyaphinde ngibe nabantwana ngenxa kunesilwane esilala nami. Hayi ngicabanga ukuthi mawakhe sesiyodinga ngithola abanye abantu kanti inyoni wena. Ngicabanga ukuthi kulokho mama sesiyodinga inhlambuluko sidinge nokuthi sikwazi ukuthi sibonane nabadala ngabanye abazothi bakusize ukukline lona leli hlazo leli ngithi ngalilethe ekhaya. Ayikho into engifuna ukuthi ihlangane into nje efuna ukuthi mina nawe sihlangane ayikho usile impilo yami
That's all ikwenza izinto zakho. Sengi-right, ungaphinde futhi ufonele. Awu kodwa mama Noma ngabe abantu abakusize ngiyabonga angisafuni isifoma enginayo ukuthi mina ngizalela phansi ngizalela emhlabathini mina ngisuka abantu kuthiwa ngizalela emhlabathini kodwa mama sibele kuwena futhi kodwa mama uxolo nje mama lulodwa nje ukuthi usho ukuthi uyongixolela noma ngelinye ilanga okungenani ngoba phela ngiyazicelela uxolo lokuhlambuluka lolu isikhathi futhi angazi ukuthi ngizongixolele ngihlanganisani nawe ngithi ngesikhathi nje sokuprocessa lento ongitshela yona and kungcono ukuthi ungitshela ngokuthi ucela ukhole uzolungisa lento wayenza manje isibeleso sami sesifile ngiphinde ngibe nabantwana ucele lakho uqolisa ukuthini kahle kahle ngiyabonga bandla into eyenza kumina uNkulunkulu akusize ngiyabonga hayi ngiyaxolisa mama kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe uyolithola uxolo enhlizweni yakho angazi-ke angazi noma kuba khona nelinye ilanga inhliziyo yami ibuhlungu azi ngifise ngathi awungaba umbulanga sale nje ngidunguze ebumnyameni kodwa manje ngitshela into ebengikunekwenzeka lesi simo ungifukamele ungisaphothe ungikhafathe bathi wena enhlizweni yakho uyazi ukuthi hhayi into zami zonke lezi ezenza lento impilo yami uyimoshile nomunye umuntu wesifazane nehlangana nawe mhlawumbe yena umphatha kangcono ngoba akekho umuntu omthandayo ongenza lento oyenzile kumina futhi ngawuvele ungangifuni angifuni ungasho ma okay nami ngiqala ukuzisola ngezono zami futhi ngiyaxolisa mfowethu wayivala sisiwami angisazi ngizophendula ngithini manje yazi mina ngijabulelani yebo my sister ukhulumile iqiniso yebo ayikho into ebuhlungu njengoba uhlala umuntu eyiblame ngezinto angiyahlangene nazo zingenziwa ngoyena zibe zenziwa omunye umuntu because I'm sure mayibuza ukuthi indaba mina uNkulunkulu angithandi why ingakwazi why sengifikile emendweni ngiyahluleka ziningi izinto ezisho kena ezimbi engazinhle ezingamenza ukuthi angakwazi ahlelo yini ukuyiqhenya nokuyithemba but for you coming out to her izomenza ukuthi abone ukuthi ngishada usikhotheni like umuntu desperate for idlala because abantu aba-understand nozicabangela yena yedwa abantu abekho psychological smart njengawo wonke omunye umuntu because sometimes you are ukuthola ukuthi what really happened, what really transpired, but omunye umuntu akafuni ukwazi uvela abuke lento usichangaze ngasihlangana nesigelembe usikhotheni ngangijabulela umendo kanti ngiya endaweni e-wrong and lento ivele ishaya abantu aba-innocent. Mina nje yabo manje unkosikazi wakho sengiyamazi usomuntu onjani umuntu innocent ayijwayele ukuthola ezinye ingonywe ezifana nayo angiyitholi ingonywe ezifana nayo abantu abama-risk takers aqinisile lo muntu lo risk taker wenza noma yini vele athola umuntu olungile nkosi yami bese yamfaka-ke kafu angazi but now zama impilo nje bade ngishilo I'm not judging you because izizathu zakho sokuhlupheka kodwa kusuke khona ezinye indlela kodwa phela angangingekho ecasulweni zakho angazi obhekene nani so lento ethathwayo mfethu ngiyayisaba and if uthathile okwakho noNkulunkulu wakho and kwakwengakuhambela kahle wajeziseka usakhona usaphile because ezinye izinto ngithi I love cover mizobuya kumina umnikazi wendaba I hate it bengizongatholi lutho after hating ngabantu and the next thing ngihlele ey'nganeni zethu nesizukulwane esilandelayo sister nami njengoba ngisho nje ukuthi ngiqala ukuzisola impela ngezono zami mfowethu ngiyafisa uma sister athole uxolo la ikhona abe right adlulise nje akwazi ukuthi aqhubeke nenye impilo mengakwazi usangiqhubeka nayo. Ngiyabonga bhuti wami for ukuba nesibindi uze la kuleli platform ukhulume kahle futhi walibe udaba lakho kahle hopefully nomama uyokuthola ngelinye ilanga kusaxolele angazi abathola uhambo la baphela nawe la angikwazi ngisho ukumfonela angazi ngoba nami ngase kuthiwa nguyena ngizothini nami angazi namanje uthi ngithini kuwena kunzima bukele Black Life TV ziningi izinto bafisa sihlala nazo eziyinkinga into engithanda kakhulu ngiyamthanda umuntu ezokhuluma iqiniso because lenza ukuthi nalo kade engalazi elebe iblame ngezinto ezithize kanti knowing ukuthi vele yena ikho wrong guy. I always tell like abantu abasha not really abantu abasha like people around me abajolayo umuntu athi uyangitshela I'm not enough. Listen umuntu angathola ngisho into entswempu kanjani uyitshitha umuthanda nje mungalelisekile wena se mungade ungajola bengangithanda amantombazana omncane musumdala usunemali ekuthanda amantombazana you must know if you date that guy you are dating that guy uzokuchithela kwa same thing applies to women
into umuntu angayijwayele uzoyenza ngendlela enkulu enzima ayenze extreme because vele ipace yakhe useshiwe isikhathi. So wonke umuntu unezinto azenzayo because of, so don't blame yourself. Uyena esuke umuntu ohlangene nayo inkinga, yabo? Inkinga isuke la kuhlupheka kusuke kubheka ubhuti wabona ukuthi ngeke ngiphuma kanjani la ngenza kanjani simama libe right, wasethi uzosacrifice abantwana ahlale nonkosikazi, wavela waphunyuka la unkosikazi. Mina-ke Mlangeni Magasela ngiyakuthanda. Sibonani kwi-episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neswasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.